Solomon TV. Ngibingelele nje ezikhulwini zonke izikhulu zomoya abakhulu bomoya amakhehla amadala ishushane zonke. Zidalwa nje iphethe ukuphila kwethu yidalwa iphethe ukukhanya. Ngibingelelo uyeke umkhuluma zibuko lona isalusi sezulu. Uyabingelela nje ula eGoli. Ngiyaye ngishuthe ngedwa ke mangila eGoli. Ngishutha nomnguni ke mangiseThekwini. Mnguni eThekwini lapha. Akwesishutha amavideo azokwazi ukuphilisa nokwelapha abantu. Ngilapha ke nje namhlanje ngizokhuluma ngezinye indaba nje ejule kakhulu. Ezinye indaba ejule kakhulu. Ngiqale futhi kodwa ke la ekuthenini siye saba nenkinga yokuthi kuphambaniseke izinkulumo kuma post ebesiwenzile okuyipost yamaphupho ukubonela abantu inkinga noma ukuhlahlela abantu inkinga ezomhlahlo bese kuba abazohlaziyelwa face to face abahlaziyelwa online noma one on one ku Zoom. Sike saba sathi kuba nenkinga encane yama prize. Sixolise ke kakhulu einkingeni zama prize. Besisacela ukuthi abantu bakubeke emqondweni ukuthi i200 esebenza la ekhaya. 200 esebenza la ekhaya yona yodwa nje. 200 akukho kunye. Ingabe luhlweza i200, ingabe ihlangene i200, ngabe uyifaka account i200. Okay. Ngiphinde ngibuye ke la. Uma kuyi face to face yamaphupho kuzoba i200 eluhlweza ehlukene engama coin. Ngiphinde i200 engama coin, 5 rand, 2 rand, 1 rand. 5 rand, 2 rand, 1 rand. Uma uzohlaziyelwa amaphupho. Uma kuyikuthi uzongibona sizohlala phansi sixoxe ngoba mina ngihloli siyaxoxa. Uphatha i200 eliyiphepha. I200 ejwayelekile eyiphepha. Uma uzohlala phansi nami sixoxe sikuhlahlela inkinga yakho sikuhlakazela inkinga. Siphinde sibuye lapha ke. Uma kuyikuthi ungena ku one on one ufaka account i200 yama digits ezinamba ni uyifaka lapha ya ku account ye one on one session le. Umuntu ongakwazi ukuthi afinyelele kimi odinga ukuhlazelwa amaphupho efonini abamahlanda umaphupho 5 yamaphupho uyangena nge200 yakho uyayisenda usend proof of payment kumnguni noma kuNkosana send proof of payment bese uyangena uhlaziyelwa amaphupho ayi5 uphatha amaphupho ayi5. Kodwa uma uzohlakazelwa izinkinga uphatha i200 ehlangene. Uma kuyikuthi uzohlaziyelwa amaphupho uzohlakazelwa amaphupho uzohlahlelwa amaphupho uphatha eluhlweza ehlukene ama coin namaphupho akho ayi3 face to face leyo. Amaphupho akho ayi3 i200 ngama coin. Ingaba ama 5 rand ama 2 rand noma ama 1 rand. Face to face leyo. I1 on 1 ku Zoom i200 uyifaka account proof of payment. Uma uza kimi uphatha i200 ehlangene. Okay? Akweseke sibuye lapha. Ngiphinde futhi kunabantu abangifonelayo befuna ukubuza. Akusiba abantu engibavumelayo ukuthi mabuze bezobuza ngendaba yemimoya ngamaphupho. Ungifonele noma ungiWhatsApp uma uzobuza ngamaphupho noma uzofuna ukubuza ngemimoya udinga ukuthi uhambe ufike kimi noma ungene kula message esengiwabalile. Kodwa sengivulela abantu abanesifiso sokubuza izinto abafuna ukuzenza imicimbi abafuna ukuyiqhuba. Abafuna ukubuza nje ngomhlonyana, ngomkhehlo, ngomshado, ukuganisa imimoya nazo zonke lezi zinto eziqondene nokushiswa kwempepho, izinto ezinjalo
ngokwehluka kwazo. Kodwa mawuzokhuluma ngamaphupho, ungibuze ngamaphupho noma ufuna ukuthi ngikuchazele ngemimoya, angikwazi ukuchazela ngemimoya lapho. Kodwa mawufuna imicimbi yamawele ufuna ukubuza ngayo, ufaka nje u350 wakho, uyangifonela ungibuza ukuthi kuba malini ukukhuluma nami. I350 yakho nje oyifakayo, i350 uyayifaka, sixoxe mina nawe u30 minutes ngaleyo nto osuku uyibuza. Ngabe ufuna ukwenza umsebenzi, ufuna ukwenza itiye, ufuna ukwenza ilokhuzana, ufuna ukwenza umsebenzi wokubonga, ithonga, izinto ezinjalo. Manje ufuna ukwazi ukuthi yenziwa kanjani, kwenzakalani. 350 oyifaka ku account yami, bese uyangifonela ungibuze, noma ngikunike isikhathi ngoba ngihlale ngibhizi. Ngikunike isikhathi ukuthi hayi ngesikhathi esukuthi ngizobe ngifree, ngicela ukuthi ke ungilokhuzanele, ungifonele sikwazi ukuthi sikhulume ngefoni, ngecall. Hayi ukuhlolwa lokho enikufunayo ngefoni, hayi ukuhlaziyela amaphupho lokho enikufunayo nina, hayi ukungibuza ngemimoya, ngoba kuwumsebenzi wami lokho. Angihloli ngefoni, kodwa ngiyakwazi ukuthi ngimdedele, nikwazi ukubuza imicimbi enifuna ukuyenza, imicimbi izinto ezinjalo, nokubuza izinto eziqondene nawe entweni ofuna ukuyenza, mhlawumbe itiye, umsebenzi wokubonga ithonga, ukubonga isipho sethonga, kanjalo kanjalo. Kodwa makuzophathelana nemimoya, angikwazi ukwenza lokho, ngoba angisebenzi ngefoni. Umuntu uza kimi, ngoba ngihambela lezi indawo nje, umuntu uza kimi straight, ngikwazi ukumkhanyisela, ngikwazi ukumqondanisela izinto zakhe. Uma kodwa kuyikuthi ufunela ukuza 350, konke lokho kunye kuyi200 rand, 200 rand konke lokho kunye. Bese siyabuya ke siza kulesi sihloko engizokhuluma ngaso la. Sizokhuluma ngezigulo zabantu nokuphambana kwemimoya phezukwabo. Izigulo zabantu nokuphambana kwemimoya phezukwabo, ngingasho ukuthi sizokhuluma ngendaba ye-lesbian ne-gay. Sizokhuluma ngendaba ye-lesbian ne-gay. Ngizonaba ke nje ngichaze ngendlela eqondileyo ukuze abantu bekwazi ukuthi belandele lokhu okuyikho. Belandele abantu lokhu okuyikho. Okokuqala nje engakulandela nengakusho, ulimi nokuphiniselwa kweinhlamvu ikona okusilahlayo ekulasheni kwethu nasey'inkingeni esibhekene nazo. Ulimi nje luyilo neinhlamvu esiyiphimisela ngomlomo wethu, ikona okusilahle kangaka ngoba ubona nje sineyinkinga ezingaka ezingelapheki. Ulimi ukuphimisela, mawuthi nje umuntu unabantu abadala, ubani ongenabo abantu abadala? Uma nje uthi unabantu abadala, ubani ongenabo abantu abadala? Ngoba leli igama elithi unabantu abadala lisho ukuthi umuntu omdala obekade ephila, osezalwe kebusha, ophila kuwe manje njengoba usuwumzimba omusha, okusho ukuthi umoya ophila kuwe umoya womuntu omdala. Ubanike ongenabo abantu abadala uma uzothi umuntu unabantu abadala? Bese iqhubeka inkulumo ithi unabantu abadala kufanele ukuthi uthwase. Kanti yini lokhu kuthwasa? Kungani uzothi kumele athwase? Uyakwazi ukuthwasela inkinga ongazibonile nongazibonisiwe, ongasihlambululile nongazihlanzelwe. Yebo uyakwazi. Kanjani na? Ukuthwasa ukufundiswa ngento ethile. Uyokwazi ukumuzwa lo muntu noma uyokhona ukwelapheka kulezo inkinga osuyibonisiwe nosuyibonile nosuyitsheniwe wena.
cha ngeke ukwazi phela ukwelapheka ungahlanjululiwe noma ungahlahleliwe indlela kulezo zinto awukwazi ukwelapheka kodwa abantu bahamba beyohlola ngenhloso yokwelapheka abantu bahamba beyohlanjululwa ngenhloso yokususa inkinga nokwelapheka uma sikuhlakazela inkinga zakho sikuhlahlela izinkinga zakho ngoba mina ngiyahlakaza ngihlahle angihloli sisuke sigubha ekujuleni lapho inkinga esuka khona siyithatha siyibeka obala ukuze kwazi kwelapha into esesiyazi uma ijonga lingabonanga lutho uma kubonwa sixoxile into esiyenzayo ke ukuyihlambulula lenkinga ihlale obala ngoba siphiwe ukuhlambulula kuqala ukuyihlambulula yiko ukuhlala phansi sikuhlakazela inkinga uze nenkinga yakho sihlale phansi siyihlakaze siyihlahle ukuze izokwazi ukuthi ivele obala kuseyinhlambuluko yomlomo yamazwi esiwakhulumayo njengoba sihleli phansi kwaguqungene sihleli phansi emsusankungu sikhuluma kuseyiyo inhlambuluko leyo bese kuba inhlambuluko yokuyohlambulula ngokwezimpande ngokwamanzi nakhona lapho sisafuna ukuthatha inkinga siyibeke obala ngoba kukhona esisuke singakubonanga kuwe ngalesi sikhathi sihleli nawe phansi ngoba asiboni konke bese ke mase sesiyihlambulula lapho inkinga isivezelwa wena njengoba injalo usuthi ke wena mawusuqeda ukuyohlanjulula umazibuko ngithema ngihlanjulula umazibuko inkinga zabheduka zangaphezulu yebo sifuna lokho ukuthi inkinga zihlale ngaphezulu zihlale obala bese selapha into esesiyazi sobabili ungelashwa into ongayazi ngoba mawuzolashwa into ongayazi uzoba nenkinga yokuthi welashwe ungelapheki unenkinga yokwelashwa into engelapheki nje namhlanje usuhambe izinyanga nabathandazi ngenxa yokuthi welashwa into ongayazi leno yaziyo osuke naye endlini uyayifihla awufuni nayo lena osuke naye endlini uyayifihla awufuni nayo kanti yona inkinga ezokwazi ukusingenisa deep sijule uma sikulandela inkinga yakho phansi siyilande ekuqaleni bese siba nalabo bathi hayi mina ngifuna uhlole mina hayi ikhaya kodwa uphume ekhaya kanti ikhaya yini ngoba ikhaya uwe nabazali bakho ingakho unenkinga wena ngoba kunenkinga kuwe nabazali bakho okuyikhaya masekuhlangene athi bengafuni lezo inkinga mina ngiyazazi lezo bengifune ezami ufuna ziphe zakho wazalwa nezinkinga wena noma wazalwa zinkinga uma ke sihlala nawe phansi sikuhlakazela sikuhlahlela indlela yakho sisuke siyoqubula inkinga phansi siyiqubhe siyiphakamise siyiqubula phansi siyiqubhe siyiphakamise ihlale obala siphinde futhi uma siyogeza sisuke siyoqubhela inkinga siyiqubule phansi siyithathe njengoba injalo siyibeke phezulu ukwazi ukuyibona bese siqala uhambo lokuhlambulula sesiyelapha leyo nkinga esiyibeke obala asivele nje sikhambe sithi
sizokwelapha inkinga esingayazi nathi. Sizoba nenkinga yokungelapheki. Ngathi ke ngelinye ilanga ngicela sikuvala ukuhlola ngoba ukuhlola ikona okusidukise kakhulu. Woza nenkinga sihlale nawe phansi. Woza nenkinga sihlale nawe phansi bese sikuhlakahlela yona siyiqubule phansi siphakame nayo. Bese ke sikwazi ukuthi mayisivele obala bese ke siyayenza njani? Sesiyayilapha ke manje. Ngoba isilapha vele. Uyalizwa igama ukwelapha. Okulapha. Ngoba silahlwa amagama. Ukuphimisela inhlamvu. Okulapha ukwelapha. Ukwelapha osekula. Okula okwelaphayo okwelashwayo. Asiphumenike kulezi inkinga. Asiphumenike kulezi inkinga ezingaselaphi. Ezingekho la. Asiphumeni siphele kulezo nkinga lezo. Siphume siphele kulezo nkinga lezo. Siphume siphele kulezo nkinga lezo. Sinomuntu ke lapha. Sinomuntu onenkinga yokwenyanywa abantu. Onenkinga yokuzondwa. Onenkinga yokuvele nje qhamuka umuntu amshaye. Noma alwizimpi angazazi. Noma avukelwe amacala. Uma uzovukelwa amacala yazi ukuthi abantu abaphila kuwe kwelamathonga basemacaleni. Ngabe abazenzela wona bona ingabe enziwe uwe usemhlabeni. Uma uvukelwa amacala uboshwa. Uma uvukelwa amacala uboshwa. Yazi ukuthi amacala abazenzela wona abadinga ukuthi ubalungisele wona. Amacala ozenzele wona wena baboshiwe ngenxa yakho kwelamathonga. Ingakho na uzoboshwa lapha ngoba uyibo. Okusho ukuthi inkinga ekuwe inkinga esethongeni lakho. Inkinga ekuwe inkinga esethongweni lakho. Bese bethi abanye ingane abantu abadala abakhulumi. Abasho size singene enkingeni ngoba abasha abantu abadala nolimi lwabo lunzima. Ngikwenzele nje umzekelo omncane. Ngike ngenzela enye insizwa yakamthembu lo mzekelo. Ngathi uzofika ungene endlini. Ufice inja idla ukudla kwakho. Inja njengoba ukhuluma nje wena njengami. Ufica inja idla ukudla kwakho, ufica umuntu edla ukudla kwakho. Akazi ukuthi okwakho na ulambile ufuna ukudla. Nenja yazi ukuthi okwakho ibona ukudla ilambile ifuna ukudla. Okay ke siyabuya. Ufica umuntu edla ukudla kwakho endlini uyangena. Uqala ngokubabaza ukuthi hawu ukudlelana ukudla kwami. Athi yena hawu kanti okwakho phephisa bengidla ukudla ngoba ngilambile. Umtshela ukuthi kuyeke nami ngilambile ngifuna ukudla noma asidle sobabili noma qhubeka udle mina nginakho kunye. Ngoba wena naye ngokolimu niyezwana.
wenza lokhu okushilo, wenza lokhu okushilo kuye noma okwenzeka kuye. Mase nixhumana ngolimi nizozwana ke nalowo muntu. Kodwa mawufica inja idla ukudla kwakho uyababaza kuqala. Uthi yenzani yona? Hawu, idla ukudla kwami yenzani yona? Ikunika ubani? Iqale na ithi dlengelele. Ngoba ikuzwa, iqhubeke yenzeni? Idle. Uyithuka wena ufuseka mkodoyi, ikudlelana ukudla kwami. Usuyaqala manje uphakamisa umoya, uyalwa. Ngoba uyayibona ukuthi ayizwa. Iphinde iphakamisa ikhanda iqalaza. Ibona ukuthi uyakhuluma nje ayikuzwa, iqhubeke futhi idle. Inja. Bese uthatha induku, uthatha itshe, uthatheni noma yini okwazi ukushaya ngayo. Bese uyayishaya. Mawusu ishayile isiyabona ukuthi yenza into wrong kuwe, kodwa kuyo ayenzi into wrong. Usuthatha itshe wena qhofo uyayishaya, uthatha induku bhuku. Ngoba uqale ngokubabaza wabuza ukuthi kunika ubani inja ukudla. Wasuka lapho inkulumo yesibili wayithuka lenja. Wasuka inkulumo yakho yesithathu kwaba induku. Nakwela amathonga kunjalo. Bayabuya bekhulume nawe ungezwa ngoba ulimi lwenu alufani. Babuye bakutshengise ngamaphupho ungaqondi. Ungezwa futhi. Bese bekutshengisa ngento ezoba isigulo phezukwakho, ezoba ingozi phezukwakho ukuze uzozwa. Mawusulimala vele uzozwa. Uqala uhambe uyofuna ukuthi ngilinyazwe yini, ngiguliswa yini. Bese kanti usuyabona ukuthi oh man, vele wakwafika ngombona umuntu kanje ethi kimi, noma kwakwafika izwi lathi, noma ngoke kwenzeka into enje kimi. Usukanuzwa amathonga angeke abuyisele ebini. Ngeke kuze kwenzeke kanjalo. Amathonga angeke abuyisele ebini. Kodwa ukungezwa kwakho ikona okukuyisela ebini bezinto ezibhlungu, ezigulisayo nezilimazayo. Ukwenza kwakho. Ngoba ngisho nengane ukona kwayo itshenwa uwe ingazi ukuthi yona yenza lento esuyenza ngoba ibona iright. Nenja ngokunjalo. Kodwa umuntu akakwazi ukuthi enze leyo nto leyo. Uzokwenza ngokomcabango yakhe bese bona ukuthi umosha omunye umuntu umenza leyo nto leyo ngokumtshena ukuthi hayi ngoba wenza ukuthi nje bekungekho right ukuthi wenze kanje, kodwa nayo indlela bekufanele ukuthi wenze ngayo. Kodwa ithonga alikwazi ukubuya lize kuwe lizokutshena njengoba ukhuluma nomazibuko kanjena. Kodwa lingasebenzisa umuntu uthizeni elingakhuluma kuye ngenkinga yakho akutshene. Lingasebenzisa umazibuko, lingasebenza nanoma ubani okwazi ukubona nokwazi ukuxhumana ngolimi lukamoya. Zonke izinto ngisho ezesintu, ngisho ezikamoya zikhulunywa abantu abadala kumuntu bese zenzeka ngendlela abantu abadala abafuna ngayo. Ngeke ukwazi ukulawula into eshiwo yithonga ufuna ukuyilawula wena ngoba ithonga lingelemvelo. Imvelo iyazilawula. Manje thina sigula kanjena nje sifuna ukulawula lento esiyinikwa yithonga noma yemvelo. Siyitshela ukuthi kungaba lula ukuyilawula ngoba sikhohliswa abezizwe, sikhohliswa isikole, sikhohliswa ulwazi okungelwazi esesinalo. Sifuna ukuliqhathanisa nolwazi lwemvelo
sishintsho kwemvelo sikwenze kube okokuvela. Inkinga yethu ke leyo, ingakho selashwa singelapheki, ngoba ukwelapheka kusuka kuwe nokungelapheki futhi kusuka kuwe, hayi kulomuntu osukuye kuye. Kodwa once umuntu wafuna ukukunika okungokwakhe yena noma indlela yakhe yokwelapha inkinga, vele uzoba nenkinga. Uyena ukuholele ekuthenini wenze into kungeyiyo, akusesuwe manje. Kodwa wena mawuzofihla lenkinga obhekene nayo wena kulowo muntu, vele uzoba nenkinga. Kodwa once wafika nenkinga wena wathi yena kuwe ungakhulumi, kuzokhuluma yena. Ukhuluma uyazelapha inkinga yakho. Uyazelapha. Ngoba ubantwa ubeyazi inkinga yakho, benzovele ungena nje lapha eminyango athi lithi ikhehla kuwe. Yena ubani lelikhehla? Elakhe noma elakho? Elakho lixhumane namakhehla akhe. Ngokuthi abantu bakho bayigubuzele lenkinga, abakhe abanayo access yokuyofinyelela kubo. Ingakho uzongena ushinkinga wena oze ngayo, bese sikwazi ukuthi ke sikuhlahlele yona. Ngisanitshela ke isiqalo sezinkinga ukuthi zilungiswa kanjani inkinga. Sanitshela isiqalo senkinga ukuthi zilungiswa kanjani. Sibuye ke sizila. Nakho yana kunesalukazi lapha ekhaya esahamba sifebile siganile. Nawe uzowuthola umshado usheshe ugane, uthi mawusuganile ufube nezinkinga zalesa salukazi, ngoba asikaze senzani salungiselwa izinkinga zazo. Asikaze salungiselwa izinkinga zazo, ngoba masikwembethe noma siyinzala abantu la ekhaya, sizalo baba bakho no mama bakho, nonke nina sizukulu sizonrounda nonke lesi salukazi. Uma singekho esimtholayo ozosilungisela, noma lona esiqondene naye esivuka kuye engasinakile, sizonrounda nonke ngalenkinga efanayo engeke yenzeke ngeindlela ezifanayo. Uma kuyikuthi lesala sarishwa la ekhaya, nabantwana bala ekhaya bazorishwa. Uma kuyikuthi lesala sagwazwa la ekhaya, nabantwana bala ekhaya bazogwazwa bethola ingozi. Uma kuyikuthi lesala safele ehlane noma entabeni, nala ekhaya kuzoba khona ingozi zezimoto lapho eniyofela khona ngaphandle. Kungokufanayo nasekhehleni, uma lafa ngomkhonto kuzoba khona inkinga zezibhobo la ekhaya nemikhonto egwazi izingane la ekhaya, imimese, izingane ziyagwazana ziyagwazwa zenze yonke into. Ngoba kunaleli khehle elidlala ngomkhonto la ekhaya, elidlala ngesikhali lapha ekhaya. Sibuye size lapha. Nami yana umuntu unenkinga. Unenkinga yezifo emzimbeni wakhe. Zingadalwa ukungawanaki amakhehla nezalukazi akokwenu akini. Angaba wasekhaya mama, ingabe wasekhaya baba, lapho ongwakhona wena, lapho oyinzalo nensila yesende lakhona wena. Manje asingabi nenkinga ezizobe singayazi okuyinkinga yethu kuphela noma inkinga yethu sodwa abantu bethu. Izinkinga zezifo lezo kuthiwa zelapheki ziyelapheka ngethonga. Izinkinga zokureshwa kweingane ziyelapheka ngokwethonga. Izinkinga zezitabani ziyelapheka ngokwethonga. Izinkinga zama-lesbian awumtshene ke mina. Umtshene nje. Naku yana uyi-lesbian,
uyisitabane noma uyigay ngasibali isitabane ngoba isitabane esididekile sizele ingane sase siphenduka siba isitabane sase sithi bengingaka ziboni noma bengifihlile imizwa yami bengiyifihlile noma bengingakayiqondi noma bengisaba uzele kodwa futhi useyazaliswa naye ufazile useyafazwa naye kunenkinga yekhehla lapha ekhaya elaboshwa lafika ejele lafela khona noma laboshwa lathi maliboshiwe lafike lalalwa ejele balenza umfazi ejele lalalwa ejele uma lilaliwe ejele lezi ingane ngizozembatha la ekhaya ziyolalwa nazo zabafana eyinqeni ngoba naye walalwapi eyinqeni eyindoda nangiyana wesifazane waboshwa wathi mayifika laphana wenziwa ucansi lwabantu bobulili obufanayo nezingane zala ekhaya kuzoba khona ingane nje ezovukelwa yiloya moya awuthola lapha ejele walalwa abantu bobulili obufanayo ngoba ama-lesbian amaningi anezingane angenazo ayibulele lezo ngane ayibhoshile lezo ngane ayibhotha lezo ngane benza ibhoshini bayibhosha ingane abangenazo abangama-lesbian bayibhoshile lezo ngane abazitabani bona kungaba isimo futhi esikutshenayo ukuthi wena uma wakho wabhosha ingane mayiqeda ukubhosha ingane uma wakho wahlala wena esibelethweni kanti leyo ngane eyubulili obuhlukile kubakho manje sikwembethe ivuka kuwe ikwenzisa lezi zinto okufanele ukuthi izenze ukube yaphila qhubekani ke nibhoshe lezi ingane kungakafiki imakhondomu ungakafiki zonke lezi zinto bebeyikhipha abantu ingane kodwa beyingekho lesi simo sokugezwa kwalezi ingane ezingaka eyingaziwa ukuthi ziphume kanjani kungakafiki le mithi namaphilisi okabhotha okubhosha ingane ngabe kwakungekho lokhu kungakafiki lokhu kudla okugqugqumezela ukuthi ihambe ocansini kwakungekho lesi simo ingakafiki imali ekhokhelwa abantu abazeleyo sasingekho lesi simo bantu bakithi kwesiyilungise lenkinga yezinto ezenzeka sizazi singabazali kodwa singazitsheni izingane zethu bese ziphenduka zibe bulili ongabazi bese uthi wena idalwe injalo uqamba manga wazi ukuthi wenzani wena ekuhambeni kwakho into okuthiwa yigay ayikho ngoba uyalizwa nalo leli gama lithi okusamfana uma ulandela ngesintu noma ngolimi lwesiZulu okusamfana kugay leli gama lifana naleli gama elithi woman owesifazane ozalwe indoda noma ophila indoda ngaphakathi kuye engabonakaliyo nalo leli gay owesifazane ophila ngendoda ngaphakathi engabonakali okubonakala isimo sakhe somzimba engowesifazane uma ke uligay ungowesifazane ukuthi lamagama siyawadidana ngishilo ngathi ukuphimisela kwethu inhlamvu kuyinkinga edala singelapheki thina akukwazi ukuthi
ungaba nenkinga abangayazi kini. Akukwazi ukuthi ungaba nenkinga abangayazi kini. Uyingane bekuzala angeke amanga lawo. Amanga lawo. Labo bazala banitshela iqiniso ukuthi uyisitabane nje namhlanje ikuphi inkinga. Wenziwa yini ukuthi ube nje? Benzani? Abakunika umlando wakho. Uma kuyikuthi abakunika umlando wakho. Uma ukuthi abakunika umlando wakho, ubathathu balethe la kumkhulu Mazibuko. Bathathu balethe la. Ngizofika ngibatshele mina ezikabhoqo. Ngolimi lwephukuphuku ngizobatshela ucash mina. Ubathathu balethe la ngoba njengamanje uma izinto zethu iqonda sifuna ukwenza ishow ezokwazi ukuthi silekelele kulezi inkinga zabantu ababhekene nazo. Okuzinkinga zabazali abathi baganene bengaganene. Okuzinkinga zalabo abazali abathi kwakungekho umuntu wayenedlozi la ekhaya noma wayeyisangoma la ekhaya. Nalezi inkinga zalezi ingane ezireshwayo namhlanje ezizitaba namhlanje ezingama lesbian namhlanje ezingama gay namhlanje. Nalezi ingane eziphuza utshwala zingabiyeki. Nalezi ingane ezihlala ezitradini. Sifuna ukwenza uhlelo lalezi zinto. Ngoba sikathela ukuzala izingane ezihamba ziyohlala phansi kwama bridges idla amahunga. Sikathela ukuzala izingane ezinobulili zithi zona zinemizwa eyabantu besifazane ibe ingesilisa yona. Sikathela sifuna ukuqeda. Sikathele ukuthi ingane zithi igula ukuthi wena yiye enkonzweni yesontweni wena ingane kodwa uyazi wena wenzani mama wayo baba wayo. Sikathele abazali abathi bona kwakungekho isangoma la ekhaya lalingekho idlozi la ekhaya wayengekho umuntu owayenedlozi la ekhaya. Thina siphila ngoJesu sikathele leyo nto ayiphele. Uma kuyikuthi bayakuhlula labo bazali bakho balethela kimi ngizobatshena mina ucash ezinto abazenzile ngoba ubalekelana nesintu nje ingoba ubalekela amaqiniso akhe ubalekela njalo amanyala akhe awenzile ukuthi wena uzowazi. Ngoba balekelana namaqiniso nje ngoba balekelana namaqiniso nje uzokutshela ukuthi wayengekho umuntu owayenedlozi la ekhaya wayengekho umuntu owayisangoma la ekhaya kanti lento iyona inkinga. Wayengekho umuntu owayesebenza ngabantu la ekhaya kuqala ngawe kanti uyazi yena ukuthi wayenzani. Uyazi futhi ukuthi wenzani uyise unina yena uqobo ekuzala nje. Sinenkinga sifuna ukwaqeda amasonto. Ngoba amasonto yiwona adale lezi inkinga. Sinama lesbian namhlanje. Sineyitaba namhlanje. Sineyingane ezireshwayo. Sineyingane ezidutshulwayo nezigwazwayo. Sineyingane ezihlala phansi kwama bridge. Ezihlala egangeni. Ngoba kunabazali abayixoshayo lengane. Bayixoshe ngeenkinga abazazi abayifihlile bona. Abangayitsheni lezi ingane. Ukwelashwa kwethonga idlozi zithunywa ngoba nazi ithunywa zizinkinga. Ukhiphenike la emqondweni wenu ukuyitshela ukuthi uma kuthiwa unezithunywa uzoba umthandazi. Akekho umuntu ongenazi ithunywa. Ngoba bonke laba abantu abafika kuye ngethonga basuke bethunyiwe ukuzodlulisa lo myalezo kuye. Ingabe muhle ingabe mubi wonke umuntu unazi ithunywa. Wonke umuntu unabo abadala. Manje wena ucanga ukuthi makhulunywa ngabantu abadala ukhulunywa ngokuthwasa. Uma khulunywa ngezithunywa kukhulunywa ngokuthandaza. Umsangano lowo awukho. Mina into ekuthiwa umthandaze angiyazi mina ayikho leyo nto leyo. Umsangano.
Umuntu okuthiwa isangoma okusangoma umsangano leyo nto ayikho. Umuntu okuthiwa igedla umsangano leyo nto ayikho. Sinezinkinga esizilapha zingelapheki ngenxa yezimfihlo zabazali zethu uqobo kubelaphi. Aselapheki nje ngoba sinezimfihlo zabazali, sinezimfihlo zethu okungezethu ezenza singelapheki. Manje iyekeni leyo nto leyo. Phumani kuyo. Singene kwelapheni ukuze nizokwelapheka. Hlukanani nezinkinga. Hlukanani nezinkinga. Hlala phansi noMkhulu Mazibuko akweluleke, akukhanyisele, akubonele ejuleni ukuthi le nkinga yakho izibe khona isukaphi. Sineyinkinga zabantu abanezifo emzimbeni. Kanti umkhulu wayikhaya wahamba ngesifo sesifuba. Ingane zivuka zifuba la ekhaya. Abantu bathule la ekhaya, bathule. Bathule. Ingane ziphuma enyangeni ifezi ithi nazi inyanga zamanga lezi no izangoma zamanga nogobela amamanga bathi hayi unedlozi thwasa. Yebo kulidlozi ukuthi akaliqondi idlozi yena ukuthi liyini. Idlozi izinkinga edinga ukugezwa isuswe kuwe. Alikho idlozi eliyisangoma. Ngoba ingoma liyihubo. Ingoma yihubo. I-rhythm. Ingoma. Umsindo. Akukho ukuthi ngathiwa uthwasa umsindo. Ngothwasa umsindo wena. Wena uvumelani pokube isiphukuphuku esithwasa umsindo. Babukeli beSoloma TV. Isazoqhubeka le channel ikhiphe amaqiniso. Isazoqhubeka le channel inqaqela izinkinga enibhekene nazo. Ngoba anifuni iqiniso nina. Nabazali benu abalifuni iqiniso. Nisazoba nenkinga. Izinkinga ezingaka nje ninazo yilama maqiniso engafuni ukwakhipha. Engafuni ukutshenwa wona. Landani imilando ngokuyikho bese ke niyahlanjululwa. Ninikwe impande yomlando uma benqaba ukunitshena nizoyibonela nina ngokwamathonga. Awuthonge, awuvula amaphupha akho, uvula amathonga akho ukuze ukwazi ukuthi uthonge, uboniswe inkinga efihlwa abazali bakho nefihlakele yafihlwa omkhulu bakho. Futhi ungathi mawuphupha uboniswa uthonga bese uyitshela ukuthi unesipho sokusebenza abantu abadala. Ayikho into enjalo. Uthonga ngoba befuna ukwembulela into ethile ongayazi ongazuze watshelwa yona. Angeke usebenza abantu. Kodwa uzokwazi ukuthi ulekelele abantu basekhaya ukuhlanza le yankinga edala insila ngokuthi kuxhunyana kalula nawe kwelikamoya. Ungani ukufuna ekuthwaseni pho? Uxhumana nabantu abadala. Ugcine sewungcolisa intonga la ekhaya sewenza lezinto zokuthwala. Ngoba uyitshela ukuthi unenzuza wena, unomndawe wena, unani nani. Kanti uneyinkinga zezalikazi kumndawe. Uneyinkinga zamakhehla kuyindiki. Uneyinkinga zamakhosi. Uneyinkinga wena ezingcolisa wena, zingcolisa isipho wazalwa naso usifumbethe kanjena. Hayi inzuza, hayi umndawe, hayi umlozi, hayi awunkosi.
hayi lemimoya eniyibizayo lungisana inkinga ziqondiswe ngokuyikho babukeli beSolomon TV ningalahleki qhubekani nilibuke iSolomon TV niyokuthola ukuphila niyokuthola ukuphiliswa abangakwazanga ukuphila ngamavidiyo beze kimi ngqo bezokwazi ukuthola usizo bakhona abasinda la kumavidiyo kuphelele nakho lokho akusile icala akukazi futhi kwaba yicala yanicela ke ukuthi iSolomon leliphakamisa libe likhulu lilingane nomhlaba lilingane nezinkanyezi zezulu ukuze liyokwazi ukuthi linilamlele kuloko ukuxhashazwa nalokho ukulashwa ngamanga nalokho ukungcoliswa nigcine ningelaphekanga yelashwane ke babukeli beSolomon TV into okuthiwa isitabana ayikho iconfusion into okuthiwa igay ayikho umsangano wokudla amaphilisi okupreventa niyiphendule ama hormones niwashintshe abe nibe namabele niwakhohlisa ama hormones nibe ninesitho sendoda sangasese nihambe niyodla amaphilisi okupreventa labomvu namhlophe nina azonishintsha lobubulile nibo akhohlise lama hormone athi ungumfazi kodwa ube uyindoda hey buyani lapho babukeli beSolomon TV umkhulu Mazibuko lo isanu sezulu eThekwini ngitholala kwaBest eMsusankulu eGoli ngitholala kwaGuqungene eZolamndeni eSoweto eKapa ngitholakala eKhayelitsha bafowethu qhubeka kanjalo nilibuke iSolomon TV ni share ni like ni subscribe ukuze likhule webantu subscribe i-notification bell niyithinte ukuze uzokwazi ukuyithola ishisa lezi ndaba zikamoya sinazo imbizo lapho esihlangana khona ku Zoom sinawo amatho esamba after 3 months njalo after 3 months ngama season la onyaka siyahamba siya kutho siyohlanjululwa siyofundiswa siyohlala phansi sibuze siqonde singaqondi kuba njalo ke babukeli beSolomon TV nilibuke iSolomon TV nelapheke bantwana bethonga nixhumane nezidalwa zenu inhlambuluko iyona ebalekile eyomlomo neyamanzi amen bantwana bethonga siyabonga amen